Nanamhlanje futhi namhlanje kuholwe iqolo. Wena uthenganga kudla kodwa kwa-Oluthi bakuthengile ukudla kugcwele amadanono la ekhaya kugcwele amabhodlela wabhiya. Ma uyishonisephi imali? Sizodlani pho thina ma? Wena uthatha imali wena usuphuzile-ke mina anginayo into yokudla ngizodlaphi mina? Wena ma ungithandi wena ma. Awungithandi mina. Wena ma uthanda utshwala ubuphathisa wengane yakho. Mina ungifuni mina ngakwenzani? Ma ngizodlani mina? Bengihambe ngocela emizini yabantu ukudla uba wena nakho uphuza imali yami. Uthi awunendaba nami. Oh, uthi sebenze wena le mali. Iphi pho yami ye-grant? Iphi imali yami ye-grant? Mina ma ngizohamba la ekhaya mina. Ngizohamba ngohlala kaRamaphosa noma ngohlala kaSASSA. Uma nawe ukhona ekhaya uhlezi mama uyangichaza. Vele namanje ebusuku ngiyazi ukuthi uzohamba ohlala kamama uyangichaza ungishiye ngedwa mina la ekhaya ebusuku ukuthi ngibulawe endlala. Mina ngizohamba la ekhaya mina. Noma ungithethise kodwa ngizohamba. Futhi ngizosho nasesikoleni nama ukuthi awunginaki ungilahlile ungilaxazile akathi angiyona ingane yakho ngizosho khona kuzofika ama-social worker akuphucele imali le. Ngikhathele nje futhi mina wena ngikhathele nje mina.